Lezi indaba zohora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma yekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Bukela inazi ezinohlonze kusihlwa nje. Ngifisa nje umthetho udlala indima yawo ungenelele la kufanele ungenelele khona. Umndeni kasomabhizinisi waseMargate KwaZulu Natal ufuna kuphenywe kabanzi ngokubulawa kwendodana yawo okubikwa ukuthi isale enkundleni idubulana ke namaphoyisa. Umlondi Zithumane udutshulwe ke ekhaya lakhe ngeyintatha zanamhlanje kanye ke naloyo bengumqaphi wakhe. Ngakusho nje ukuthi abashayeli ababe nama-license aqondile, imoto zibe straight nama-permit, bahake ney'nqola ikhwama zokwazi ukuthi zingene ematraileni. Besingekho isiminyaminya esikhulu somthamo wey'moto ke emgwaqweni ke emkhulu ke namhlanje eGauteng kanye ke naseLimpopo njengoba ke abantu ke sebebuya emaholidini. Nokho ke kulindeleke ukuthi kwenyuka umthamo wazo ngezikhathi zakusihlwa. Thank you so much for receiving us. You honor us by welcoming us, and as we always do, we present ourselves to you. Isigungu esiphezulu se-ANC sihlangene ke Rustenburg esifundazweni Northwest njengoba ke iqembu lilungiselela ke nombuthano walo waminyaka yonke iJanuary 8th statement kanye ke nokubungaza iminyaka eyi114 selokhu lasungulwa. Ukuthola kube kuwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lesikhombisa ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC Lehigh. Igama lami nginguDaud Phungula. Umndeni kasomabhizinisi obeneminyaka engamashumi ke amathathu ke nanhlanu obudala waseMargate KwaZulu Natal ufuna kuphenywe kanzulu ke ngokubulawa kwendodana yawo okubikwa ukuthi isale enkundleni bedubulana ke namaphoyisa. Umlondi Zithumane udutshulwe ke esekhaya lakhe ngeyintatha zanamhlanje kanye ke nobe ngumqaphi wakhe umlungisi Gambushe. Amaphoyisa athi kalunge indlebe ngabasola ukuthiwa ke bachalasa nezibhamu engekho emthethweni kanti kutholakala ke izibhamu engekho emthethweni okubalwa kuzo nesohlobo lwe-AK47. Umndeni wakwaZithumane uthi awukholwa okushiwo amaphoyisa ngalesigameko sokubulawa kwelungu lomndeni wawo. uSithumane ube sembonini yamatekisi aphinde abe nenkampani yama-security endaweni yaseMargate. Ngifisa nje umthetho udlala indima yawo ungenelele la kufanele ungenelele khona. Ilokho njengoba ngisho asibe abantu abachitha igazi nabafisa ukuthi kuchitheke igazi. Amaphoyisa athi abelandela umkhondo mayelana nesibhamu ezingekho emthethweni endaweni yaseMargate ngemuva kokuthi egasele emzini kalosomabhizinisi kuthiwa amemezile ukuchaza isizathu sokuba khona kwawo kepha kwangaphendula umuntu. Amaphoyisa ke athi abe esengena ngaphakathi endlini kwabe sekudubula abalisa ababili. Amaphoyisa athi aziphindiselele kwabe sekushonakala abalisa ababili. Police were acting on intelligence related to individuals in possession of unlicensed firearms. Police officers approached the targeted house and announced their presence, but there was no response. The members penetrated the house and upon entering, two occupants inside the house fired shots at the police. Police returned fire and the two suspects were fatally wounded. 2 AK-47 assault rifles were recovered, as well as 3 pistols. No police officers were injured during this shootout. Umndeni wakwaZithumane uthi usaxoxisana nabameli bawo ukuzwa ukuthi iliphi igxathu ozolithatha ngalolu daba. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseMargate. Kulindele ukuthi wenyuka umthamo weyimoto emgwaqweni ke emkhulu elibangise ngaseGauteng njengoba sekuphela ke isikhathi samaholide. Amaphoyisa komgwaqo ethembise ngokuqinisa kweinhlelo ke zezokuphepha emgwaqweni kulandela ukubanjwa kwabashayeli abaningi bephuzile nokusetshenziswa ke kwezinye ke zezimoto ezingekho ke esimeni esifanele sokuba ke semgwaqweni. Sikeleza kancane eDehoek Toll Plaza ku-N3 ekseni namhlanje izimoto. Amaphoyisa ebeqhuba uhlelo lokumisa nokuseshwa kwezimoto kakhulukazi lezo ezithutha umphakathi. Abashayeli bamatekisi nabo bahlabe ikhwelo koza kwabo benxusa ukuthi bathobele imithetho yomgwaqo. Ngakusho nje ukuthi abashayeli ababe nama-license aqondile, imoto zibe straight nama-permit, bahake ney'nqola ikhwama zokwazi ukuthi zingene ematraileni, bangagibezi abantu ney'khwama.
Abanye abagibeli bebebukeka bekhathele bathi abakufisayo kulolu hamba balithathile ukufinyelela lapho beya khona bephephile. I want to go home. I miss my house. I miss my bed. I want to go home. We want to go home. We are hungry. Abanye bathi bakuthokozele kakhulu ukubonakala kwamaphoyisa emgwaqeni emkhulu. Very nice trip, very nice weather. The roads is quite busy today, but everything good. Umnyango wezokuthutha eGauteng uthi umkhankaso oqinisa ezokuphepha emgwaqeni ithele izithelo ezinhle ngesikhathi samaholide. Besingekho isiphithiphithi esiqamile emgwaqeni evamise ukugcwala kakhulu eLimpopo namhlanje. Izikhulu zomgwaqo zisiqaphile isimo emgwaqeni. Bekunezivimba mgwaqo ke eduze nomngcele iMusina emzamweni ukubheka ukuthi izimoto sesimeni sokuba semgwaqeni. Izikhulu ziphinda zabheka amaphepha kwabangena kuleli kanti kukhona ababoshiwe abangene kuleli ngokungemthetho. After we arrest them, they take them to the police station and they process. After processing them, then they deport them to their country. Any figures? On a normal basis, we can have 45 to 50 on a day that are entering. That's why now even our roadblock, what we have done, we have divided it into 2 sections. Jalo, abanye abagibeli bazwakalise imizwa eyahlukene. I'm going to Joburg. I'm starting from Messina. I'm going to Joburg. The road is very nice. I don't have a problem. Apparently, the whole exercise was so pathetic. People have spent 2 days on the Zimbabwean side. What is happening now on the SA side? It is closed. Abaqaphe ukusebenza emngceleni babhekene nesibalo esiphezulu sabantu emngceleni Beit Bridge. Ngezithuba zantambama namhlanje ke bese kudluse abantu abangaphezulu kwezinkulungwane ezingama25 kulo mngcele. Lihlehliselo masingana namhlazi ngama-22 icala elibhekeneke nabasolwa abahlanu okusolwa ukuthi bahlobene necala lokudubula kubulawa ke abantu endaweni yokucima ukoma kwaNoxolo eBhekistal ngoZibandlela. Amaphoyisa eGauteng ubalula ukuthi kuzobizwa ofakazi abazohlonza ukuthi ingabe labasolwa abahlanu abasolwa ngokudubula ababulala abantu endaweni yokucima ukoma eBhekistal ngoZibandlela yibona yini abayamaniseka kuleli cala. We cannot talk more or divulge information about our eyewitnesses, but we can confirm that now we've got eyewitnesses that will be pointing the suspects. Phindwa kuveza ukuthi kuzohlonzwa nezibhamu ezingekho emthethweni ezitholakala kulabasolwa. So the case has now been postponed to the 22nd of January. So these suspects today, they appeared for possession of unlicensed firearm and ammunition, as well as being illegal immigrants. During the shooting of Bhekistal, the pistols were used and an AK-47 was used. Hence, we suspect that they might be the suspects or the people that are responsible for the shooting in Bhekistal. We have also sent those firearms for ballistic tests to establish if these firearms are linked to other serious and violent crime, including the one of Bhekistal. Inkantolo yaseWestern Area isihlehlisela umhlazi ngama-22 kuMasingana icala libhekene nalabasolwa. Isigungu esiphezulu se-ANC sihlangene eRustenburg esifundazweni Northwest njengoba ke iqembu lilungiselela ke nombuthano walo waminyaka yonke iJanuary 8th statement kanye nokubungaza ke iminyaka eyikhulu ke ne-10 seloku ke lasungulwa. Thank you so much for receiving us. You honor us by welcoming us, and as we always do, we present ourselves to you as the leader of our people here, and just to also let you know we are here, but also to get your permission. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa ubonge kakhulu enkosini yabahadla ngokwemukeleka kweqembu eRustenburg njengoba lilungiselela umbuthano walo waminyaka yonke iJanuary 8th statement
kanye nokubungaza iminyaka eyikhulu lasungulwa embuthanweni ngomgqibelo enkundleni eMoruleng. Usihlalo ANC eNorthwest uNomaloyi uchaze izathu sabo sokuba kuyo le ndawo yaseNorthwest, waveza ukuthi le ndawo isona zinda se-ANC. We are here to pay our respect to the king. They've offered their venue to us, including the population here. They will be coming to the rally. This is the strong base of the African National Congress. Here is the ANC and nobody else. So we are quite excited, and the president also came to pay his respect to the Khosi and the traditional authority. Okhulumela iqembu uMahleng Bhengu uthe ufika kulomhlangano nje unethemba lokuthi kuzodingidwa izinto okubalwa kuzo ingqalazinda yomgwaqo kanye nodaba lwamanzi. You spoke about the road infrastructure. We spoke about the issues of water security. The ANC in its discussions with the king, the chief, I will hope that he will reflect on some of those things when he is spoken to. ANC iveze nokuthi izolithinta udaba olumayelana neVenezuela kuwo lo mhlangano. Bukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda kungena odabeni oluphambili besibika ukuthi umndeni kasomabhizinisi obeneminyaka engama-35 nesihlanu ubudala ke waseMargate kwaZulu Natal ufuna ke kuphenywe kanzulu ngokubulawa kwendodana ke yawo okubikwa ukuthi ke isale ke enkundleni bedubulana ke namaphoyisa. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngeke uzuzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Umndeni oyedwa kwabayisithupha baminze ngesikhathi ke bebhukuda einsukwini ezimbalwa ezedlule ukuthi kunethemba lokuthi uzogcina usitholile ke isidumbu sothandiwe wabo. Kuyaqhubeka ukuthungathwa kwabaminze olwandle. uNxumalo nabangani bakhe babebhukuda begubha usuku lokuqala onyakeni ngemuva kokuthi ama-lifeguards esephumile emsebenzini. Kodwa ama-lifeguards abizwa ukuthi azosiza akwazi ukuhlenga oyedwa. Ubaba kaNxumalo uhleli lapha ngoba ethi angeke akwazi ukuqhubeka nempilo engekatholakali. It's very difficult for us here as the family because the most painful part is that we don't find his body. Lo mfundi kaMatikuletsheni ubelinde imphumela kanti ubefuna ukuba graphic designer. Ukhulele kuthina njengoba njena ke eseziwa shona wangena emanzini namhlanje ubese ugogo wamkhulisa emncane lo mfanyana. Lahlekelwa yikona konke ugogo uyelala naye bengatholi ithuba nesikhathi nje nasokuthi relax enogogo ngoba phela befana nomuntu ozele. Inhlangano iLife Saving South Africa ithi kube nezigameko ezingama-20 zokuminza kuleli. I would think that there are rip currents all across the coastline, absolutely across the South African coastline. But yeah, there are quite a few. I would not be able to say whether there's more in KZN or more in the other provinces, because a rip current can actually develop at any time. Umndeni wakwaShelembe usalinde ukuthi uthole izindaba ngokufunwa kothandiweyo wabo. Unyaka omusha bathi ulethe ubuhlungu nosizi kubo. Mlondi Radebe, SABC News, Pennington. Izakhamuzi kwezinye izingxenye zaseGoli ngenzeka zibhekane ke nenkinga yamanzi ongase kudonsa izitsuku eziyisikhombisa nangaphezulu. Ezinye zezindawo ezothinteka kubalwa kuzo iRoodepoort Deep, iVlei Wolf, iDoornkop, iMeadowlands 1 and 2. Imeya uDada Morero uthi isigaba sesithathu sohlelo lokulungisa singase sibe ngcono uma siqhathaniswa nesigaba sokuqala lapho izindawo ezakhele iMidrand kwaphela izinsuku ezingaphezulu kwezisikhombisa zingenamanzi ngesikhathi sama-holiday. And during maintenance, the volume of bulk water supply to Johannesburg Waters network will be significantly reduced. uMorero uthi isimo samanzi ebengcolile ebephuma kompompi sesilungisiwe. Further flushing was conducted and additional samples were taken. As of the 4th of January 2026, water quality results show significant improvement
with only 2 of the 7 sampling points still failing to meet the minimum drinking water standards. Abe-Johannesburg Water bathembisa ukuthi ngesikhathi kuqhubeka isigaba sesithathu somsebenzi wokulungisa amaloli athwala amanzi azobe ekhona ezingxenyeni zezindawo ezizobe ziphazamisekile. Improvement opportunity for this maintenance was to better manage the system. So it's not about the fact that if it's not done right now, it's going to disadvantage us. But if it's done, would have better control over the system in terms of isolation valves and isolating the system. So it won't disadvantage. Kanti isigaba sesibili sokulungiswa kwengqalasizinda yamanzi esizokwenabela eSoweto naseLenasia kulindele ukuthi siqale ngasekupheleni kuNhlangulana maphakathi nonyaka. Amakhulu abantu ke asaleke eDengwane emva kokuqubuka komlilo emjondolo eseKhayelitsha eCape Flats eWestern Cape. Umlilo ushiye umonakalo omkhulu amalanga ababhebhethekiswe umoya onamandla. Izakhamuzi zama ukwakha kabusha amakhaya azo kodwa abaningi abakwazanga ukuhlenga impahla yabo emlilweni. Kasifumane chance uyoba masikhuphe izinto zethu and then nje masifumane chance izinto zethu ezininzi like zichile. Izinhlangano i-Aid Organization kanye ne-Gift of the Givers zithi zingenelele ukuzohlinzeka ngosizo kulabo abasala eDengwane. For insuku ezinhlanu ukuya kwezisixhenxe sizobanika ukutya kwasekuseni okwasemini nokwangokuhlwa. Into esakwazi ubanika zona konke ngexesha sizobanika ingubo no-mattresses nento zokuhlamba nento zabantwana futhi babakwazi unapkin babakwazi ukusulwa nokuba bakwazi ukuhlanjwa abantwana. Ababhekeleza izinhlekelele eKapa bathi sebexhumana nezinhlangano ezahlukene ukuze zizolekelela ngosizo. Also collaborating with local community leadership and religious organizations to arrange emergency sheltering. Furthermore, we have also activated informal settlement management and national human settlements to coordinate efforts in helping affected residents to rebuild their structures. Ayikahlonzwa ke imbangela yomlilo njengoba uphenyo lusaqhubeka. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uyalandela Kwanza kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sisho sithi yaqhubeka lamathuba amakhulu emvula ephelezela ukuduma engxenyeni esenkabeni yazi uyongena ke ikakhulukazi ke lapha eFreystata nalapha kwaZulu Natal abe mancane nje engxenyeni esenyakatho uyongena lapha koSikukuza nakona Sport kwaBhokweni liye ngokubalela kodwa mawungena engxenyeni ke ezingapha ngasentshonalanga sihlabele phambili siyobheka usuku lakusasa sisho sithi ke ngapha ngasentshonalanga umkhemezelo okanye nje umkhize esingawulindela ikakhulukazi engxenyeni ezingaseKapa ngale kwalokho lingasikeze ngamafu mawungena engxenyeni ke ezimaphakathi liye ngokubalela futhi ke mongena enkabeni engapha ngasentshonalanga sisho sithi ke lingasikaza ngamafuthi mongena lapha kwaZulu Natal uyongena kwelase Freystata lapha eGauteng kanjalo nasempumalanga nasengxenyeni esenyakatho ayehla amathuba emvula ke athanda kuba mancane kulozo ndawo ezingathanda nje ukuthi ke phelezela ukuduma ukuhamba kosuku sisho sithi South African Weather Service kusihlwa namhlanje yaqhubeka naleso sixoxo sesigaba sesibili semvula ke ezingathanda kuba nomngozi lapha kwaZulu Natal uyongena lapha koStandard Mbhavu kwelase Freystata uyongena nalapha koNorth West sibe nokuqaphela kakhulu ebusuku banamhlanje kanti ke kusasa isimo singathanda ukubhebhesa umlilo engxenyeni ke ezingasenkabeni yezo ngasentshonalanga uyongena lapha eStern Cape nomoya ungathanda ukuba namandla lapha ke ikakhulukazi endaweni ezingasoguni uyongena lapha koPlatenburg Bay isigaba sesibili ke sisho sithi ke amazinga aphansi ngivumele ngithi ke lithanda ukuba phakathi nje kuzo zonke indawo liye ngofudumala mawungena ikakhulukazi ke lapha koGeorge awubheka kwaZulu Natal endaweni ezingasoguni eThekwini uyongena ke koRichards Bay ingathanda nje ukufudumala futhi nakhona siyongena ikakhulukazi lapha koGauteng lithanda nje ukuba phakathi kulozo ndawo lithi ukufudumala mawungena eMessina ngophamo enhlamvelanga kusasa ngivumele ngisho ngithi ke sizolindela ukuthi lithande nje ukuthi ke lishise kwaZulu Natal likhiphe umkovetsheni kuzo zonke indawo nokho eGauteng lifudumale uyongena eMpumalanga lifudumale lapha eStern Cape lobe likhiphe umkovetsheni angeke lize libekezeleke kulozo ndawo kusandele nibe phakathi likhiphe umkovetsheni lapha kwaphindini mbukeli ngivumele ngithi ke ngiyethetha indaba enobusuku obuhle. Mbukeli sizibeka lapha ke bese kuphathele zona ke namuhla kusasa bakhonoza kwethu nezindaba ngolimi kwelesixhosa. Mbukeli usale kahle.